Hello everyone, welcome to Bambatha Amancinza. We are here to update you of what was happening when iGenesis namhlanje mhla ka-10 April 2026. Sikhumbule izolo ukuthi izinto bezimaxhapheshe uGabriel bophise uMarona eGhana. Namhlanje uWendy ubhizi uyehlwenyiwe endlini uzama ukufonela uBonko ngoba efuna ukuzwa ukuthi kwenzekala nengane yakhe. Lapho uBonko akatholakala efonini kungena uMpumi khona lapho naye afika abuza ukuthi yini lena ayizwa ukuthi uMarona uboshiwe eGhana. Bavele baphazanyiswe izindaba ebezingena ku-TV ngesikhathi besakhuluma. Nakhona lezo zindaba zikhuluma ngoMarona. Bathi bezwa ukuthi uMarona uboshwe ngaphansi kwegama lekhampani kaFelicia. Bavele baxayeka manje. Wathi uMpumi bezitshela ukuthi ikhampani kaThandi leyo uMarona abeyosebenzela ngaphansi kwayo. uMpumi wathi nje uma ubanjwe nama-drugs eGhana uboshwe udilika jele. Wavele wakhala kakhulu uWendy ngengane yakhe. uBonko uze uma wakho uzobuza ukuthi kahle kahle kwenzekala noMarona. Wathi uvele wabona ukuthi umbophise eGhana ukuze umsuse eduze kwami. Ababuka emehlweni benothando wathi yena nto enihlanganisayo nobabili vele lena. Wavele wasiqathulula uthando wathi nje ayikho into engihlanganisa nama-drugs mina. Wathi nje uBonko okungcono ngoba senginibambile imikhuba eniyenzayo. Uthando wasala watinela uFelicia embuza ukuthi ngempela ususe uMarona lana ngoba ungafuni ukuthi ashade noBonko. Wathi nje mina ngicela ungangifaki kuyo yonke lento yakho. Waphuma wamshiya kanjalo uFelicia. Abakasedibeng bakaThabethe and badinwe bagane unwabu ngoba befuna indodakazi yabo ibuye phesheya. Lapho uBonko uyabancenga ukuthi izinto zingalungiseka usanesikhathi. Bathi nje asilungise izinto kade sasizilungisa izinto thina Bonko. Wathi nje uWendy uFelicia wayengayenzi iphisi ngesikhathi elokhu emncenga ukuthi abenze iphisi. Wathi nje kade ayemakhela uzungu uFelicia kanti ekugcineni ufuna ukubophisa ingane yakhe eGhana. Lapho ulokhu encengile uBonko ezethi uWendy angeke nje. Wathi nje uBonko uyakhuluma noma wakho kwathiwa nje leyo nizoyikhuluma nobabili noma wakho. Thina sifuna uMarona ephumile ejele futhi ebuyile eGhana. Bathi nje uma kungenjalo bayawushisa umuzi wakaThabethe. Nangu nomalume kaMarona uyavutha ngalana uthi nje kuyonisiza ukuthi niphume kule ndlu ningaze nishiswe umlilo. Wathi nje uWendy aqalwe ngosofa kuqala bathi silandele ngetafula nokhabhethi. Wabamisa umeli uFelicia ngoba efuna ukuvuma iphuthela kwathi yebo uyena wayese uMarona eGhana kodwa kwakungumsebenzi hayi okunye. Wathi nje uMpumi kusukela nini wena uthanda uMarona ubumzonda kabi. Wathi uFelicia uthanda indlela aneskin ngakhona. Wathi nje kwakungumsebenzi kuphela. Wathi uMpumi bebaningi kangaka. Wathi uWendy bebaningi kangaka wena wakhetha ukuzonda ingane yami. Lapho noMpumi akathule uthi wena vele kade umfuna ukubulala uMarona mthakathi ndini. Basho khona ukuthi bayishisa indlu yakaThabethe. uBonko uyabavimba ubatshela nokuthi asikho isidingo salento abayenzayo. noMpumi naye uthi abayiyeke lento okungcono ukubizwa amaphoyisa. uMarona usejele bakithi uyadabukisa nje. Kuthe kusenjalo wasukuma waze beza ngasemnyango wafika wamemeza wathi ngikhipheni lana ngiyanicela. Wathi ngicela ningikhiphe ngifuna ukukhuluma nomndeni wami. Uyakhala ngisho ukukhala bakithi umntana abantu. Lokhu ethi vulani ngiyanicela vulani. Wathi mina innocent ayikho into engiyenzile. Lapha kukho noyedwa oqhamuka wazobuyela lapha behleli khona wafika wazilalela nakhona usakhala. Ngalana umndeni wakaSedibeng awuzibekile phansi ufuna ukungqungqisa umuzi wakaThabethe. uBonko ulokhu encengile waze wathatha izigubhu lezi abaziphethe bebefake khona upetrol noparafini. Lapho uWendy usefuna ngisho amaphoyisa ngoba uyabona ukuthi awaqhamuke. Wathi nje ephenduka vele aqhamuka amaphoyisa awaphuthanga nje uMaseko. Athena nje efika wathi uWendy uvula icala against abantu bakaThabethe kanjalo naseGenesis Record. Baqhubeka basebenzise uMarona ukuthi athathe izidakamizwa ngalana eSouth Africa ayise eGhana ekubeni engazi yena uMarona. Wathi nje uBonko bantu bomthetho asikho isidingo sayo yonke lento. Wathi nje uMarona akazi lutho ngendaba yama-drugs kodwa bazoyilungisa lento njengomndeni. Kuthe kusenjalo kwangena uGabriel engathi uzozenza umuntu ozolana nabo. Wathi angeke kube right if uMarona ezophinda spende obunye ubusuku lapha ejele uzohamba yena umlando. Wathi nje uBonko ngeke ukubone lokho. Wathi uGabriel waziwa lonke izwe leli yena kanjalo no-connection unawo yonke indawo afani noBonko. Wanqaba nomalume kaMarona wathi nje ungazenzi umuntu onozwelo wena esho uGabriel. Wathi ungathola ukuthi kunjena nje inxa yakho. Wamkhumbuza ukuthi nezinto azenze kuMpumi basho ukuthi wena wathi uzombulala ngoba ecela igama lakho ku-social media. uWendy ucela uBonko ukuthi bahambe bayolanda uMarona. Lapho uBonko akafuni ngoba uze wabuza uWendy ukuthi unayo yini passport
wathula ubendi nje. Wathi umalume kaMaroni uzomnika yakhe. Bonke useyahamba uye egane uyolanda uMaroni, awasho khona ukuthi uzobafonela abakwaSedibeng uma efika ngale abazizwe ukuthi kwenzakalani. Wathi uzocela u-anti abalungisele indaba ye-transport. Bathi i-transport yokwenzani? Washo ukuthi wathi ezobahambisa ekhaya. Bathi nje abakwaSedibeng asiyindawo nithile ubuye noMarona bethu. Bathi nje okusho ukuthi sizolala kosofa, wavele wabashiya kanjalo bonke. Umalume wasala wafuna i-whiskey wayibhenga ayithola waze waya ngisho ekhishini. Bamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell no-subscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.